Suredi. Okay. Ngiyanibingelela bafowethu nodade. Namhlanje i29 zika July. Igama lami ngingubonga inkosi Khanyile. Lo odume ngomkhondo. Namhlanje besiyovela enkantolo ngenxa yecala le July unrest noma phecelezi iFree Jacob Zuma campaign eyenzeka ngoJuly 2021 la khona waceleka khona impahla eningi kwaphinde kwaseleka izimpilo zabantu abansundu abangamakhulu amathathu oku 300. Kuleli cala ke ngingumsolwa, ngingomunye wabasolwa, kodwa abaningi sebawawina amacala inkantolo yabakhipha phambili. Osesele ngicathini mhlambe bakhona abanye abasele, kodwa leli ngilihamba ngedwa ngoba ngaboshwa nje mina ngedwa, ngiboshwa ngisegoli. Icala ke lihlehlele i16 za August inyanga lezayo, i16 za August. Namhlanje bekuyi pre-trial conference okuyinto ebizwa ngecala ngaphakathi kwecala, ngicathi ngisho kahle, kodwa into ekuthiwa i-pre-trial conference ebikade yenzeka namhlanje. Abameli bahulumeni, abashushisi bahulumeni bekukhona izinto abangasinikanga zona ezubufakazi. Inkantolo yayibisicela ukuthi abasinike lezo zinto ezinjengama video nezitatimende ezibhalwe phansi, nabathi bayafakaza ngokuthi impela kwaba yimina umphehlo odweshu, okuyinto ngiyiphikayo leyo. Nge16 siyaphindela khona, kodwa sisamile ezweni, sisamile namanje. Cha, angihlehli namanje, angikhulumi nje kanje ngoba mhlambe kuwumuntu othukile. Ngisasho namanje ukuthi uNcamalala wayeboshwe ngendlela errong, futhi sekuhamba ngawo amazwi enkehli ngoba sibonile ukuthi uCyril ukuthi engenza noma yini kuze aqhoqhobale isikhundla sakhe, noma engenza noma yini kuze afeze inhloso zakhe, njengoba enza nangoJuly 2021 wabopha ubaba uNcamalala ngokungemthetho ebambisene nobaba uZondo. Bakuphindile futhi kulokho bantshontsha ukhetho, izwe libuka udede, baqede bachitha amaphoyisa izwe lonke ukuthi agade umbhikisho ongenzeka ngenxa yamavoti antshontshiwe. Nge16 za August umuntu uyabuyela ecaleni, siqhubeke ne-pre-trial conference. Ngicathi emva kwe16 zobe seliqala ke icala ke seliqhulwa ke, sesibona ukuthi noma mhlambe inkantolo iyongikhipha phambili noma mhlambe umuntu uyekhindini. Kodwa noma ngathi isiphi isinqumo, mina ngiyohlezi ngiyimina nje nguKhanyile, ngingajiki entweni engikholelwa kuyona, ngoba ngiyakholelwa ukuthi konke engakwenza ngoJuly 2021 ngakwenza futhi ngangi-right futhi ngangi-correct. Kwaku-wrong ukuthi kuboshwe ubaba uNcamalala engenacala. Izwe lethu i-Africa.